Ndoda yamadoda. Heshe nkunzi yompembe. Hasha. Thula-ke nansi indaba. Ehhe. Ngiyezwa kuthi ushaya umfazi wena lapha endlini. Eish bafowethu utshwala. Wenziwa utshwala. Utshwala mfowethu. Hayi wena Drunken Master. Serious. Kahle wena. Ayish bafowethu mhlambe kumele ngiliyeke. Uyisilima ngempela wena. Wazi nokuthi liyayekwa. Awuliyeki ngani pho? Ngizoliyeka bafowethu. Mana-ke ungaqala uliyeke. Hawu. Ya, asenze kanje mne wethu. Le game yakho first half esporting, second half ekhaya. Angi-understand. Kanti isidomo unjalo futhi. Uchaza ukuthini? Thula-ke ngikunike u-understand. Okay. Angithi njengoba wena ushaya umfazi uthi awuzenzi wenziwa utshwala. Ya. Ngithi-ke mina qala kuthina lapha esporting. Hawu. Ya, naso uphuzile nje usimule usidonorize usiblack sam usiguduvase singamadoda lapha. Hawu ndoda kanjani manje? Yi-first half yakho-ke phela leyo. Sobona lapho-ke nathi ukuthi ya le ndoda nasidakiwe uyashaya hayi indaba okudlala. First half owethu, second half omfazi. Hawu bafowethu ungayenzi lona. Cha asishayi bantu thina. Uwe ozashaya thina. Angithi nesibhaqo wena nasudakiwe. Cha bafowethu mani mhlambe ningangilekelela nge-rehab ke. Yona impela haki rehab le. Free of charge, no deposit, no installment, no credit. Awangikahle bafowethu. Ayikho into esinekayo njalo ngoba namhlanje yaqala iligi. First game yakho inamhlanje. Hawu. Ya, khululeka ngendaba yemali uzaphuziswa yimina, ungazikhathazi.